Masterizer. Sanibona igama le-movie yethu i-Hard Hit. La siyiqala khona ngoSong indoda enemali oyimanager yebhenki elikhulu ekuthiwa i-Baron Bank. Lo mnumzane uSong wayehambe eseyemotweni yakhe eselungiselela ukuya emsebenzini nendodakazi yakhe u-Anne kanye nendodana yakhe uJune, njengoba ezodlula ashiye iy'ngane zakhe esikoleni ngaphambi kokuthi aqhubekele emsebenzini. Bathi sebengena emotweni uSong wanothisa ukuthi kunephunga elibi angaliqondi kahle. uSong wabuya kangakunaka lokho kunuka wavula amawindi emoto ngenkathi esevalelisa unkosikazi wakhe. Sebesemgaqweni bedrive uSong wezwe i-ringtone yefoni angayazi, watshela indodakazi yakhe u-Anne ukuthi akayiphendule. u-Anne watshela ubaba wakhe ukuthi akusiyona yakhe leyo foni. Ngenkathi evula wayifica ngempela uSong wayiphendule leyo foni eyitshela ukuthi eyomunye wodrayiva bakhe. Umuntu wayekhuluma efonini watshela uSong ukuthi ngine-information ngemoto yakho. uSong wacasuka eyitshela ukuthi umuntu oyi-scam wavele wayivala ifoni. Kodwa uSong wathi uzwa i-wallpaper yale foni angayazi, ebone nesithombe sikankosikazi wakhe ney'ngane zakhe. uSong wabuza indodakazi yakhe u-Anne ngale sithombe. Washo u-Anne kubaba wakhe ukuthi babesishuthela sitiye ngamaholide, ethi u-Anne siyi-profile picture kama wakhe se-Facebook. uSong wadideka ukuthi kanti ubani ngempela umnikazi wale foni ngoba kuyona yankosikazi wakhe. Yaphinde yaringa. Wathi uma ephendula uSong ifoni wathi lo muntu esefonini wazi yonke i-information about uSong nanomsebenzi wakhe awenzayo ebhenki. Ithi le ndoda ngiyabona nje ungiziba, ngifake nebhomu emotweni yakho lo hamba ngayo licushiwe. Ithi le ndoda oyedwa nje uma ingakaphume ngomnyango wemoto izoqhuma imoto. uSong wavele wayitshela ukuthi le ndoda iyajoka ngesikhathi eyiziba. Esefika egaraji ethi uyofaka upetrol, le ndoda yamfonela futhi ibuza kuSong ukuthi akalizwanga niphunga elibe lisemotweni. Ethi le ndoda efonini kuSong yambona nje uzama ukuphuma lapha egaraji ufaka upetrol. Uma uke waphuma nje emotweni iy'ngane zakho zizoqhuma nemoto. uSong azange asaphuma emotweni, wanikeza le ndoda esebenza egaraji ikhadi yamfakela yona upetrol. Waqeda lapho uSong wahamba. Nalapha yathi khona usefaka isandla phansi kwesithi yakhe walizwa ibhomu. Le ndoda iqhubeka nokukhuluma efonini itshela uSong ukuthi uma ike wazama ukufonela amaphoyisa izopressa ibhathini liqhume lelo bhomu. uSong wabuza le ndoda ukuthi ifunani. Le ndoda yatshela uSong ukuthi ifuna imali engango-1 million ozotransfera kwe-akhawunti yayo bese idinga imali engango-960,000 ewucash. uSong watshela le ndoda ukuthi ngeke azabe nayo imali eningi ngaleyo ndlela. Le ndoda yatshela uSong ukuthi ngikutshela lokhu ngoba ngiyakwazi ukuthi unamalini kwe-akhawunti njengoba ngishilo nasekuqaleni ukuthi ngazi konke ngawo. uSong wathi esefikile esikoleni sendodana yakhe sekufika nabangani bakaJune bembingelele emotweni. uSong watshela umfana wakhe ukuthi angaphumi emotweni. uSong wayixosha iy'ngane eduze kwemoto zahamba noma zayididekile ukuthi kwenzakalani. Ngenkathi zisadidekile iy'ngane zikaSong washeshe wayitshela uSong ukuthi khona umuntu ocupha imoto yakhe ngebhomu. Uma kungaba khona ongavula umnyango aphume imoto ingaqhuma. Zahlala iy'ngane zizwa lokho. uSong wareceive i-phone call from enye indoda asebenza nayo ebhenki, nayo yayimtshela itatazela ukuthi emotweni yayo kucushwe ngebhomu. Ithi le ndoda unkosikazi wayo ufuna ukuphuma ngenkani akayi-understand indaba yebhomu. Lo muntu osebenza noSong ethi le ndoda emfonelile ithi eyifuna imali from yena. Babuzana ama-location ukuthi bakuphi, baplana ukuthi bazohlangana uSong nale ndoda asebenza nayo. Bathi sebehlangene uSong nale ndoda asebenza nayo wabona ngempela ukuthi le ndoda isenkingeni ngokuthi unkosikazi wayo ufuna ukuphuma ngenkani emotweni. Ngenkathi le ndoda ibhizi incenga unkosikazi wayo ukuthi angaphumi. uSong wayincenga le nkosikazi kamngani wakhe eyayikhala ngokuthi usuku lawo lokuqala emsebenzini yaba ngathi iya-understanda. Khona lapho uSong wezizwe sethethiswa enye indoda yayimtshela ukuthi uvimbe indawo akasuke la ahambe upaka kahle. Waxolisa uSong ngesikhathi esesusa imoto yobheka iparking. Khona lapho unkosikazi kamngani wakho wayesekhathele ukuhlala emotweni wavele waphuma emotweni yaqhuma nomngani wakhe. Yashonela lapho le ndoda esebenza noSong nonkosikazi wayo. Lokho ukuqhuma kwamthusa kakhulu uSong ney'ngane zakhe ezabona ukuthi le nto eshiwoyo ngaleli bhomu elisemotweni yabo into ekhona ngempela. Nokuqhuma kwebhomu elibeseduze kwemoto yabo ubulale iwindi lemoto yabo lagwaza uJune umfana kaSong ethangeni lopha igazi. Lokho kwenza umfana omncane uJune wakhala ngenkathi ubaba wakhe esazama ukuncenga le ndoda efonini eyayifuna imali. uSong wavuma kule ndoda ukuthi uzoyikhokhela imali kodwa ucela ukuqalisa indodana yakhe esibhedlela ngobiyopha. Le ndoda yatshela uSong ukuthi ayinandaba yona nempilo yengane kaSong ngisho ngafa. Le ndoda yaqhubeka yatshela uSong ukuthi uzomele akhokhe nemali bekumele ikhokhe le ndoda esiqhume nebhomu. uSong wathi kule ndoda uku-withdraw imali eningi ngaleyo ndlela kuzokwenza abasebhenki babe ney'nsolo kakhulu ngoSong. Le ndoda yatshela uSong ukuthi ngikhuluma kanje ngoba ngiyakwazi ukuthi unamalini kwi-akhawunti yakho. uSong wafonela unkosikazi wakhe emtshela ukuthi aka-withdraw yonke imali. Wethuka unkosikazi kaSong mayezwe isamba semali esishiwo uSong. Ethuswa na ukuzwa indodana yakhe ikhala ngemuva. Watshela uSong ukuthi izofonela amaphoyisa. uSong wamncenga unkosikazi wakhe ukuthi angakwenzi lokho, akenze njengobesho a-withdraw imali ayihambise kule ndawo yayishiwo umuntu owayecupha ibhomu emotweni. unkosikazi kaSong wancengwa nayindodakazi yabo u-Anne owayincenga uma wakhe ukuthi akenze njalo, wagcina evumile unkosikazi kaSong. E-police station amaphoyisa ayi-investigator ngemoto eqhume
baphume nebhomu lomngani kaSong nenkosikazi wakhe. Ngenkathi amaphoyisa ebuka i-CCTV camera babona imoto kaSong eduze kwale moto ebiqhume nebhomu. Amaphoyisa amsola kakhulu uSong ngokuthi ube nolwazi ngokuqhuma kwaleli bhomu. Bebuzana ukuthi uSong kwenziwe yini athi uma esuka ngemoto yakhe kwesala kuqhuma. uSong wahamba imoto yakhe wayopaka ngaphambi kwasebhenki. Wabona ngempela unkosikazi wakhe efika ngemoto yakhe, kodwa kwamthusa uSong ukubona unkosikazi wakhe efika nomngani wakhe. Unkosikazi kaSong wathi eseyo-withdraw imali ebhenki, umngani kankosikazi kaSong wayefuna ukukhuluma noSong. Emnokhele ewindini lemoto, kodwa uSong watshela lo mama ukuthi akamele kude angasondeli. Nokuyilapho uSong wavela wasuka ngemoto yakhe wahamba. Ngesikhathi esedrive uSong wafonela unkosikazi wakhe emtshela ukuthi imali akayibeke phambi kweposi. Nokuyilapho ayiyalelwe khona indoda ecupha ibhomu ukuthi akaboyibeka khona. Wathi uma esibeka leso sikhwama esinemali unkosikazi kaSong, kwafika enye indoda ithi iyosithatha, yavele yabanjwa amaphoyisa ayibopha. uSong wakujabulela ukuthi yena nomndeni wakhe sebephephile ngoba le ndoda isiboshiwe. Kodwa khona kulokho ukujabula kwakhe uSong wareceive i-phone call from indoda ecuphe ibhomu, yamtshela ukuthi unkosikazi wakho wenze iphutha elikhulu ngokufonela amaphoyisa. Le ndoda yaqala yabala yathi ngizobala kawu-5 uzozwa sekuqhuma elinye ibhomu, lindele ukuqhuma. Ngenkathi sishaya leyo countdown 5 4 3 2 1 esikhundleni sokuqhuma kwemoto kaSong kwavele kwaqhuma lona iposi la unkosikazi wakhe ayizobeka khona imali. Kodwa ngenhlanhla unkosikazi kaSong wasinda kangaqhuma nebhomu ngoba wakwazi ukufonela umyeni wakhe. Ngenkathi uSong esedrive esesuka naye eduze kwalelo posi eliqhumile. Amaphoyisa ngesikhathi esebuka i-CCTV camera baphinde bamsola kakhulu uSong ngoba bembona ukuthi naye imoto yakhe kade ikhona futhi eposini eduze kwala iqhume khona ibhomu. Amaphoyisa athumela inqwaba yamaphoyisa ukuthi kufunwe uSong khona ezobanjwa ngoba bekholwa ukuthi uyena oqhumisa lamabhomu. uSong wafonela umgcinizimali wakhe for ukuthi amlethele leyo mali, kodwa umgcini imali kaSong watshela uSong ukuthi iningi kakhulu leyo mali ngeke aze akwazi. Wacasuka uSong wathithisa lo mgcinizimali wakhe ukuthi akenze njengoba emtshela. uSong waphinde wancenga le ndoda ecuphe ibhomu ukuthi ucela okungcono adedele iy'ngane zakhe. Le ndoda ecuphe ibhomu yatshela uSong ukuthi ngeke iziyenze leyo nto yona uma ingakayitholi imali eyifunayo. uSong waphinde wathuswa ukuthi uJune indodana yakhe ulahlekelwe igazi eliningi okumenze wagcina esequlekile. uSong wancenga le ndoda esefonini ukuthi ucela ukuhambisa indodana yakhe esibhedlela kuqala. Le ndoda yathi kuSong bengikutshelile nasekuqaleni ukuthi anginandaba nempilo yengane yakho. Khona lapho imoto yamaphoyisa yayithola imoto kaSong ngesikhathi uSong etshelwa yileli phoyisa ukuthi akaphume emotweni elifuna ukukhuluma naye. Nokuyilapho uSong avela asuka khona ngemoto wabaleka. Aqala lapho namaphoyisa amjaha uSong esebaleka ngemoto. Kwadedelwa iy'moto ey'ningi zamaphoyisa, ngisho ihelicopter eyijaha imoto kaSong. Kwajaha nesikhathi eside ngenkathi uSong ebaleka. Nokuyilapho ezamfica khona sengasebhishi, zamsarawunda zonke iy'moto zamaphoyisa ukuthi angabe sakwazi ukubaleka. Kwafika iphoyisa elilodwa latshela uSong ukuthi akaphume emotweni. uSong walitshela iphoyisa ukuthi ngeke aze akwazi kunebhomu emotweni. uSong encinga amaphoyisa ukuthi ucela amdedele ngoba lo muntu ocuphe leli bhomu angambulala yena ney'ngane zakhe. Amaphoyisa athi ngokuzwa lokho athumela ithimba le-bomb squad abanolwazi nezinto ey'phathelene namabhomu. Bakhona babephethe iy'bhamu zesniper babekwi-roof belindele ukudubula uSong. Iphoyisa lesifazane lafika kuSong latshela uSong ukuthi akakhiphe iy'ngane ayidedele. uSong wachazela lo muntu wesifazane ngesimo abhekene naso. Nokuyilapho leli phoyisa lesifazane latshela amanye ukuthi awabalethele amanzi okuphuza. Bamnikeza ne-radio over uSong ukuthi bakwazi ukuzwa inkulumo yakhe azoyikhuluma nomuntu ocuphe ibhomu. Kodwa uSong wathi esekhuluma naleyo ndoda yebhomu ayangaphenduli. Kunalokho uSong wavela wathola i-SMS eyayibhala ukuthi akalahle leyo radio ngaphandle. Nalapho uSong wayengena-choice, wayikhipha leyo radio wayilahla ngaphandle yaphahlazela. Isikhathi eqala azebuka abantu ababebukela uSong wasola ukuthi nalo muntu okuyena ocuphe leli bhomu ukhona kulabo bantu. Wavele washaya kakhulu ihuthi yemoto yakhe uSong enzela ukuzwa umsindo wehuthi yemoto efonini yalo mlisi. uSong wayibona ngempela leyo ndoda eyayikhuluma nefoni, kodwa kunzima ukuthi angawatshela kanjani amaphoyisa. Le ndoda efonini itshela uSong ukuthi kunjenje kungenxa yakhe uSong ngezinto azenze. Le ndoda itshela uSong ukuthi akakhumbule 6 years ago esasebenza khona eBaron Bank kodwa engakayitholi ipromotion yokuba yimanager. Uthe isaqhubeka nokukhuluma le ndoda yanqamuka ngenxa yokuthi amaphoyisa ayeseyiblokhe yonke isignal for ukuthi abantu bangakwazi ukuxhumana ngokukhuluma ngamafoni. Amaphoyisa afuna iselfone kaSong, uSong wabanikeze yakhe straight, hayi le ndoda yebhomu. Nabe-bomb squad bafika emotweni bathola ukuthi ibhomu empeleni lingaphambili kuphela phansi kwesihlalo sika-drive, okuchaza ukuthi iy'ngane beyingakwazi ukuphuma. Ingesikhathi amaphoyisa akwazi khona ukuthatha uJune wayesequlekile amhambisa esibhedlela. Kodwa u-Anne intombazane akafunanga ukuphuma emotweni, yena ethi ngeke aze ashiye ubaba wakhe yedwa. Ngesikhathi amaphoyisa emncenga ukuthi akaphume, u-Anne emotweni engafuni. u-Anne wathi ubuke erufini ebhilidini wabona bey'bhamu zesniper bekhomba ubaba wakhe belindele ukumdubula. Kunalokho u-Anne wavele waxhumela esihlalweni esingaphambili naye wabatshela ukuthi ngeke aze ahamba ashiye ubaba wakhe. uSong wayesathuswe isenzo sendodakazi yakhe ngesikhathi ebuza ku-Anne ukuthi uyenzeleni le nto. u-Anne watshela ubaba wakhe ukuthi uyamthanda ngeke aze amyekele akubulawa amaphoyisa. Umphathi wamaphoyisa wafika ezothethisa amaphoyisa
wabatshela ukuthi bekungafanele babeke ibhamu zesniper erofini. Ethi bukani manje senisabisele ingane yentombazana ayisafuni ukuhamba ishiya ubaba wayo. I-police chief yatshela umphathi wamaphoyisa ukuthi noSongo baqambela amanga ngoba sebeyi-checkile ifoni kaSongo, akuveli la ukuthi uke wakhuluma efonini nendoda yebhomu. Enye indoda igama layo uJin Woo yafika yakhuluma namaphoyisa wayatshela ukuthi ubhuti omncane kaSongo ufuna ukuyokhuluma nomfowabo. Amaphoyisa amvumela uJin Woo ukuthi ayokhuluma noSongo ngethemba lokuthi uJin Woo angamdedela u-N indodakazi yakhe. uJin Woo wathi esefikile kuSongo washo ukuthi uyena umuntu ocuphele libhomu. Wacasuka uSongo wacavuna uJin Woo. uJin Woo etshela uSongo ukuthi akakusaba ukufa yena ngamqhumisa manje ngebhomu bafe bobathathu. uSongo wancenga le ndoda uJin Woo ukuthi ucela okungcono adedele u-N indodakazi yakhe. Ngempela uJin Woo walimisa ibhomu kwesikhashana. Wakwazi ukuphuma u-N kodwa uJin Woo watshela uSongo ukuthi kukhona i-time bomb ekhona emotweni yona ngeke azakwazi ukuyimisa ngoba mayisiqedile ukubala njengoba i-on izoqhuma. Ethi njengamanje lino 18 minutes ethi ngizothatha indodakazi yakho u-N ngihambe nayo ngiyibulale lengane yakho uma ngingayitholi le mali. uJin Woo wathatha ingane kaSongo wahamba nayo. Namaphoyisa awazange ayingene kakhulu leyo ngoba babecabanga ngempela ukuthi uJin Woo kwakuwumfowabo kaSongo kanti cha. noSongo wavela wasuka ngemoto lapho wadrive wabaleka. Msukela lapho amaphoyisa amjaha futhi uSongo. Unkosikazi kaSongo yathuswa ukubona indaba ku-TV ukuthi sekunendoda uJin Woo eqamba amanga ethi umfowabo kaSongo. Ngesikhathi efonela amaphoyisa unkosikazi kaSongo watshela ukuthi ayikho leyo nto kodwa akasekulate ngoba already uJin Woo wayesethathile ingane yabo. uSongo efonela umgcinizimali emncenga ukuthi akafake leyo mali. Umphathizimali watshela uSongo ukuthi ngeke azakwazi ngoba leyo mali enkulu kakhulu la idimandayo uSongo. Into engeke iziyenzeke same time le engaqala ithathe izinsuku. Ukuzwa lokho uSongo wancenga unkosikazi wakhe emtshela ukuthi akatransfer imali kuona wonke ama-account akhe uSongo. uSongo wabuye wakwazi futhi ukufonela uJin Woo. Ngathi uJin Woo ekhumbuza uSongo ukuthi 6 years ago uSongo wayewumsebenzi ojwayelekile nje eBaron Bank. Kwakunekhampani yamakhemikhali eyayifuna uku-investa kulona lelo bank kwakusebenza khona uSongo. Kodwa imali zabasebenzi baleyo khampani balahlekelwa imali eziningi. Kakhulukazi omunye wesifazane wayekhulelwe wayekade investe ngayo yonke into anayo. Kodwa uSongo azange abe nalo uzwelo kunalokho wadestroya yonke evidence. Wafihla wonke amahlazo ayenziwe ibhenki lakhe kubantu abahluphekayo. Ngokuvikela ibhenki nokucoverisha leyo fraud uSongo bamklomelisa ngokumnikeza promotion for ukuthi abe yimanager yaseBaron Bank. Lo wesifazane wayekhulelwe waphinda wazoncenga uSongo ethi at least kamrelease ama-funds amancane ngoba kanalutho investe ngayo yonke imali akade enayo. Kodwa uSongo kunokuthi amphendule lo muntu wesifazane wavela wayithulela uSongo. Siyathola ukuthi lowo muntu wesifazane wayekhulelwe wawunkosikazi kaJin Woo. Njengamanje uJin Woo ubuye ngokuzopha i-revenge kuSongo for into ayenza nkosikazi wakhe. Khona lapho uJin Woo wayithola imessage eyayisho ukuthi le mali ayikade idimande kuSongo isideposithiwe kwi-account yakhe. uSongo wayedrive imoto yakhe ngesikhathi edlula ngakuyona le chemical factory ayeyiqola imali eseyaze yavalwa. Wethuswa ukubona indodakazi yakhe u-N iboshiwe emotweni ivalwe nomlomo ngeduct tape. uSongo waxolisa kwindodakazi yakhe wayitshela ukuthi uyaxolisa kunjenje ngenxa yakhe. Wathi ube umuntu obe nenhliziyo embi kwabanye abantu kakhulukazi abantu abahluphekayo wayengabacabangeli. Khona lapho uSongo enganakile wabona uJin Woo esehlele eduze kwakhe emotweni ngaphambili. uSongo waxolisa kuJin Woo emtshela ukuthi uzobalwela bonke abasebenzi abahlukumezeka ngenxa yakhe. Kodwa uJin Woo wayengafuni nokuyezwa indaba yokuxolisa kaSongo ethi kumanje benonkosikazi wakhe bacwele ey'kweletini ngenxa yesenzo esibi sikaSongo okwabenza bathatha iloan kwelinye ibhenki ba-end up sebenesikweletu esikhulu esingapheli. uSongo wethuswa nawukuza ukuthi unkosikazi kaJin Woo waze wayibulala ekhulela ingane yabo. Ethi uJin Woo kumanje akasenankosikazi ngenxa yesenzo sikaSongo. uJin Woo watshela uSongo ukuthi akadrive imoto ahambe oyifaka emanzini olwandle ukuze ingaqhumeli eduze ka-N indodakazi yakhe. Nangempela uSongo wavuma wadrive imoto yahamba isiyongena emanzini. Nathi singenile lapho imoto emanzini uJin Woo waquleka. uSongo ethi uzama ukumkhipha kodwa wahluleka. Emva kwesikhashana laqhuma ibhomu emotweni noJin Woo phakathi. Ngenhlanhla uSongo wayesekwazile yena ukuphuma emotweni ngoba kwafika amaphoyisa esezomtakula. uSongo wabuza emaphoyiseni ukuthi unjani uJin Woo ngebhadi. Amaphoyisa amtshela ukuthi akasindanga ekuqhumeni kwemoto ushonele khona lapho. Emva kwalento uSongo wayishintsha impilo yakhe walwela bonke abantu abahluphekayo nalabo basebenzi basekhampanini yamakhemikhali babehlukumezeke ngenxa yesenzo sakhe. uSongo waphumela public obala batshela ukuthi uyaxolisa ngezinto azenza yena nebhenki lakhe nokuyilapho ibhenki laselimncenga khona uSongo ukuthi angayikhulumi lento kanje. Wathi uSongo ngeke sahlehlela emuva yena lento uzoyenza ngeke kuze kumsize ukuceba ngenyembezi zabantu. Siyayibeka lapha namhlanje ungaphuthelwa imuvi elandela izo-uploada ngekudala.